Sibe prepared as MK members to be responsible for the legal fees. Singaveli sithi siyokhuluma nama ukuthi ahambise i-matter e-court, kanti sifuna futhi sibheke bona ukuthi bona aba-foot the bill. So ngicabanga ukuthi since i-suggestion iza nathi, they will take it simple, ibe right ukuthi uma sithine, guys, thina as MK, let us foot the bill. But then we know thina ukuthi even as a member of MK, even if ufaka u-R2 or R5, which we know some of us, we are siyofaka nje imali esikhona ukufaka yona, but ke ngiyacabanga singayimikisa kanjalo ukuthi as MK members, then we will spread to everyone, even using ama indlela like ukhabazela bekasho manje, abo WhatsApp and everything to MK members, nayo social media lebona labo TikTok, ukuthi guys, let us contribute towards indaba ye yama students. And again, comrade, we are parents, sinabantwana, but even those abangekho converted yet bazobona the cause from us ukuthi it's not all about ama positions neyimali and stuff like that, but it's the concern ukuthi i-community i-neglectiwe, abantu they are neglected. So manje uma si as MK sikhombisa uku-care for the students, and again be prepared ukuthi we will foot the bill, will fund the cause yokuthi abantwana babe taken care of, then there are those other parents abayobona ukuthi no man, these guys, they mean business, they care for us. So it will go a very long way. It's not all about us being parents kuphela ukuthi hey, nami nginomntwana, nami nginomntwana, but even to the other ones who are not converted. So it will assist us as an organization. So cishe ngoba siyavala ke, bab'Sokhulu, asi angishiye lapho. Thank you guys, thank you very much, Sokhulu, for your time. Yeah. Hayi, ngiyabonga kakhulu Qabane, ngiyabonga kakhulu Qabane. No, sizoyikhuluma ku live kaKhomo, sizodiscussa too much lapha. Sizobe sinawo ama student, sinawo nama commanders kuleya field yako tertiary institution. And uNkulunkulu nje usibusisile, khosi beyilokhu i-dominatwa i-EFF leya party leyana, but ke ukuwa kwenye indlu ukuvuka kwenye indlu. Sometimes kuke kune imvula ine nesiqhotho sikhale, kanti isiqhotho sizaletha i-harvest enkulu at the end. So lento imbi, mara izofakwa MK kuma tertiary institutions. So ikhuluma ntama sijekula awokugcina ba. Sisonke baba sokunqoba ngokubambisana, sokwazi ukunqoba. Umholi wethu esimbeke phambili, ubaba uJacob Zuma, hlezi ecela into eyodwa, respect. Uma soyibamba nje lapho baba, with respect, yonke into sokwazi uyinqoba. La uzizwa khona ukuthi uyaphelelwa i-respect, phuza amanzi, buyele kude lento ekucasulayo, cause i-image, because ngayo yonke indlela, ngayo yonke into eyenziwa umuntu ogqoke isikibha se-MK noma okwaziwa ukuthi u-MK, ithathwa ivezwe obala, kuthiwa bukani-ke lo MK wenu. So with respect, yonke into sizokwazi ukuthi siyenze iyenze. Mase kuthi okokugcina esikwenza manje, babusokhula, uma kusiwinile asiqhubeke na. Uma sesiwinile, abantu abahlangane emphakathini, abantu abangagcini ngokuthi u-MK usuwinile, sesimthumile ubani uyikhansela, mase uhlala phansi. Akwenziwa imihlangano mekade kubekiwe ukuthi nazi izinto esishoda ngazo, akuhanjwe imihlangano. Umhlangano kuzobe kungasiwa MK, kuzobe kuwumphakathi. Siyiqede ukuthi umhlangano wenhlangano ethile, cha, umhlangano womphakathi. Uma kuthiwa izinto zibekiwe, wathunyelwa othunyelwayo yikhansela noma leyo branch committee, ngokulandelayo umhlangano lo obekwe khona awuphindele kubuyisele ukuthi nakho okulungile, nakho okungalunganga, nazi iy'ngqinamba, kuqhanyuke nama-solution. Asikukhiphe emqondweni ukuthi ngoba sesibathumile sesiyekele yonke into. Cha, imiqondo yethu ayibuke esinakho, sibone ukuthi kusisebenzela kanjani. Uma kungasisebenzeli, asiqhamukeni nomqondo wokwenza ukuthi kusisebenzele. Constitution izobe isisivuna ekutheni lokhu esikubona ukuthi kuyasisebenzela sikudlule phambili, kushiye laphaya, kwazi ukuthi kusebenzele thina. Okungekho emphakathini wethu esikudingayo asikusondeze. Ukusondeza kwethu leyo nto, it's business, yakha ama-opportunities, kuyasetshenzwa, kuba kuhle. Ngiyabonga. Hayi, sizobabamba ma comrade, sizobabamba accountable. Njengoba si-operate kanje, le operation esiyenzayo ngeke size siyeke. Umkhonto wesizwe sowusebenzela ngisho usuwinile. So sithine sothatha ama-message from the ground, siwa-relay aye phezulu kwi-leadership, siholde nama-leader. Uma umkhonto wesizwe usuwinile, labo live labo ama-leader, ama-minister ethu azongena la, azokhuluma nathi la ko-live la, azokwehla down. Asizukuba nabaholi thina abathi uma bekhuluma nabantu baye kuma-gala dinner only, bagcine lapho, bangabuyi beze phansi kubantu. They will come down, go live, bazokhuluma nathi la kuma channel, sixoxe inkinga, sizidiscuss. Umkhonto wesizwe, it's the only force that will rule this country ever. Umkhonto wesizwe ezuzothatha awusophinde wehle emandleni. We will make sure ukuthi we work on the ground to ensure ukuthi umkhonto uhleli comfortable on the ground through solving the problems of the people on the ground. Amandla, comrade. Singathatha iprayer nje encane, sibonge uNkulunkulu. Baba Jehova, siyabonga, usibusisile ngalolu suku nangalesi sikhathi nangale nhlangano enhle kangaka, nanganobuholi balenhlangano obuhle kangaka, umkhonto wesizwe. Sibeka wena ukuba unika amandla, ubusele ilizwe ingunaphakade ngothando nangokukhanyiselwa wena, nangokukhanyiselwa abaholi bakho abaqoku wena, bagcotshwa wena. Sinqobele namadimoni aqhoqhobela izwe lakithi, sizehlula izitha ezabulala okhokho, zahlukumeza okhokho, neyiqhubeka nokusibulala ngezifo nangawonke imikhankaso engcolile. Silwele Jehova, sinqobe ngamandla kaJehova uphila, uNkulunkulu wokhokho, uMvelinqangi, usonini nanini, somhla ngemihla, ahlale nathi nangendodana yakhe engcwele, uMesiya ulungile, uKristu Jesu, noMoya oNgcwele, manje kuzophakathi. Amen. Amandla. Amen. Siyabonga, ba-comrade. Siyabonga. Thank Baba.